Sihamba nenkosi yethu lamaNazaretha yasebuhleni unyazi lwezulu. Sesiyasuka khona manje sesibheke la sibheke khona nomhlangano wentaba eKhenana. Uhambo lethu luhle kakhulu neweda nje ngamanje inkosi yamaNazaretha sikhiphe ngesikhathi esihle uPastor nesiphume ngawo ehomisi. Sipholile nje endleleni kunanomkhemezelo omuhle osinika amandla inkosi yethu sinawo la sizophuma nje manje ekhalavaneni uhole umhlangano wayo siyofika ekhaya eKhenana.
Bangalizinta kanjani iqabane? Awu ngamela kube yindoda ngempela. Yabona ubhoko loluze ngikade kanje ngiphathe Vamos pedaço de fogo.
Sebuhlungwini inyawo. Sibonge nje ubaba umkhulu ilanga kunyaka yezulu baba uthi ngona amakhosazana. Ngamandla basiphe wona. Sisuke emzini wasebuhleni sasofika la eKhenana. Sithi bangadibali noma sesiphindele emuva baphinde basinike lamandla. Sibonge ke nohambo oluhle engicabanga ukuthi bazosinika ibusiso. Ayinhle lento yenu. Wona abantu abaningi angaka behamba noma benyathelene akekho uxabana nomunye. Uchaza ukuthi lento yenu inesibusiso, isibusiso kwayona nje. Hayi kodwa hayi manje khona uyahlaba inamatshe lena ke inamatshe lena ithu inamevo lena yethu ke ibusiswa ngenye indlela abaningi abayaziyo naba abafisa ukuyazi bokhathala endleleni ayinzima lento. Yabonga abantwana bakaNkulunkulu, inkosi izinibusise. I was thinking,
Ayisengiyizwile. Professor Nani.